Njani? Awuphethe ikhuzana sakwazi. Hayi khona indaba zamaludala. Ngiyalele mfowethu ngokusemthethweni abantu bokhozi FM sabakuzwile ududula la uthi hayi eminye imizi ngiyayingena eminye angingeni. Yebo cha angibingelele emsakazweni lakufinyela kuphinathi lapha kumsakazi Khosi FM obingelelayo ukhuzana wakwaNdlovu umlungisi udabuka lapha ophongole entombane kwaNkundla ngizalwe khona ngafunda khona eKotnek eNkosentsha ngaphothula lapha Khoza High School ugatsheni iciko elikwazi ukucula noma ngayiphi umculo wamaskandi noma ngayiphi uhlobo lomculo ucula umaskandi ngingakwazi ukucula afro soul nengiyona engizoyidedela phakathi kwenyanga ngisebenza lapha kwecompany iKMH ohola ngithobani Mema ophinde abambe elikhulu ichaza emphakathini ekuthuthukiseni amakhono uphinde futhi ebe ngumholi wecompany esebenza ngama-accountant kanye nokuthuthukisa amaciko. Manje gatsheni kwangathi ubhale phansi. Lutho akusengqondile. Lutho kusengqondile. Sithaskiye nawe namhlanje bhuti wami emva ukuthi nje ukhiphe nje ingoma enenkosi phakathi ethi ngiyophuma ngebhokisi awusitshele usitshotshele nje kancane sisaya kwikhizi ngale ngoma. Ngintshele nje mhlambe ngokuyicula maybe cha usichazele nje ukuthi yini ekugqugqumezela ukuthi uzoshayele hit. Njengoba ngiyachaza ngathi ugatsheni icike likwazi ukucula imiculo ehlukahlukene abantu maye ngibona ngicula umaskandi bayebeje ngithi iwona umculo engike kuwo kuphela ngiyawazi ukucula umculo so ngithe angicizela ukuthi cha umaskandi segazini kimi ilanyo phuma khona ngebhokisi. Ubhizi ngani ugatsheni kulezi zinsuku? Busy ngomculo futhi ngiphinde ngibe ngoba nje bekune lockdown ngiphinde futhi ngikwazi ukuthi ngiqhube impilo ukuthi ngenze ngiqhube amanye amabhizinisi futhi ngibambe ichaza ekilekeleni lapha KMH imisebenzi emincane lapha nalapha ukuze kwazi ukuqhubeka impilo sho vele singaqashwa impilo ingaqhubeka uma ukuthi unike emculweni kuphela. Oh okay ingoma le ngiyophuma ngebhokisi ikuphi ku-album ku-EP kuphumeni la? Kuphuma isidingo nyaka ophelile. Oh eyangonyaka ophelile. Yebo yangonyaka ophelile iyeze yalenyaka noma nje kungelula ukuthi ngichaze ukuthi ngasibusona isikhathi kodwa into engenzeka ukuthi umuntu nomuntu ehlale page lami bethi abantu like page lami ngizoba update ukuthi ngikwazi ukuthi ngikhipha nini CD elandelayo. Okay asawusho leli page lakho ukuze singabi late. Ugatsheni igagu lasophongolo kulula nje ukuthi ufike express like lapho kanjalo sengenile page lapho ngithola khona ama update nayo into eyenzakala ngogatsheni. Okay